Yes, yeah. Yeah, Naimocha Love Channel 157 bafowethu. Ngwana wathwenya silana Durban Tip. Durban Tip sizohlangana noSisi uVuyelwa noMamkhulu uWandile. Wandi. All right. Sizobona lo mntwana bathi uEva. uEva ke ngwana wathwenya. Uyahlupha akabuye ekhaya sometimes ulala malundi isikhathi eside and then isekabambile nokubamba and manje usasemncane nasesikolweni bamxoshile ora sizomsiza ukuthi abuyele esikolweni bafethu impilo yakhe ibuyele bumncaneni abe umntwana ulungile so that azoba ne brighter good future. All right, let's get to Professor Chipimo Orange, King Manamune, Fruit and Veg, Boss Ori, General Potaski. Abash! Igama lami uVuyelwa ngihlala noEva ngibhalele ingwana wathwenya because sine problem eseyenzeka for almost 2 years now. uEva uyahlupha akahlali ekhaya uhlala neboyfriend uqale at the age of 14 wa drop out last year ngilandwa abantu bangitshela ukuthi akasayi esikolweni. My sister kunjani? Ngiyaphila bhuti njani? Siyabonga manje. Konje igama? uVuyelwa. uVuyelwa. Lo uIsrael Matseke Zulu. uJP Orange. Okay, sifikile. Umuntu esengaye akekho. uEva. So manje siyaphuma ngithi siyomfuna. Uyawazi amahontsho wakhe ngithi? Siyokala kuphi? La hlala khona neboyfriend yakhe. No mqondisi vela siyaphambili lapha ekhoneni uzothena left mfethu. Siyomfuna ka boyfriend. So masingamtholi lapho ukabo boyfriend yakhe. Yeah. Umakoti Muslim umuntu in a serious note. So awungitshele my sister uthi lo mntwana uziphethe kanjani? Ayi uEva akezwe angazi ukuthi into mina eqale kuphi ngoba bekungasumntana so. But kuvele nje kwajika masiceda ukumuva sizohlala ngapha. Ngesinye isikhathi afika aphuzile masimthethisa uzodelela wonke umuntu la endlini angalaleli. Uhlala neboyfriend ehlala khona ngapha phezulu nayo unfortunately mabasho bathi intanga yakhe. Yini enyahlupha ngayo? Akalala endlini ulala kuboyfriend ufika endlini nje ngokuchange. Yeah. Ageze adle lento ayidlayo aphume. Masikhuluma naye ukuthi wawungalala endlini. Hayi sithola impendulo. Okay. And then endlini nihlala nobani? Endlini uhlala nami. Manje bapha bobaba abantu besilisa omalume ubaba yakhe uhlala eDeepkloof nomamami. So umamami akekho right manje uyagula uze wayekela nasemsebenzini. Okay. Umuntu osebenzayo ubaba yakhe. So umamami namanje akekho useDeepkloof because of ufeel ukuthi asha umoya ngoba uyazama ukukhuluma naye but still akezwe because ngisho ngithi uyintandokazi kumamami. So umamami like ubreak her down kakhulu. Ubaba yena ukuthatha action kakhulu ubaba uzamile ubaba yakhe uthengisa izinto zebhola nakubaba yakhe uyatshontsha izinto zebhola lezi azithengisayo uthathela nabantwana babantu izinto zabantu uma emakuleni njalo kumele sibhadale noma mama sibhadala ikoloto zabantu sininini bazothi umntwana bekayothenga imayonnaise emakuleni umvimbe emakuleni kuyithe kumele sibhadala abo 100 rand 50 rand nini nihlangana nomntwana bamnika i20 ayothenga espaza shop uzothathela umntwana lezo zinto la kimi ngisho ngithi akangijontsheli imali into nje ayithathayo cut lakhe le grant nakhona akayenzi into engathi iyabonakala ngalo because uyalidla abuye alithathe sekalitshontshe 2 times abuye alithathe alibisele odrobhini selingana imali odark ogcina nje umchino yemuva Ishoti tight. Yeah. Nangathi uyawubani lo balekayo? Oh. Nanguye lo skipa uyi. Hawu lo mncane so. Uyi. Yebo. uEva utholakele boyfriendini yakhe la shade khona. And then wena Eva yini udliwa yini? Susi isandla awu maya number 14 lapha niyobhema lapha ubeka izandla la mase kufike thina sizokhuluma nawe so uyashashalaza ukhona umuntu onamahloni obhema idrag wena mawucabanga ubhema amadrag ubhemani ungokapani
yini okabhayibhi ibhayibhi ngangithanga hawu yiyo lekeza ukuthi utshontshe imali hayi bo vele ngitshontshe imali mina yiyo ekeza ukuthi ungabuye ekhaya yini ekwenza ukuthi ungabuye ekhaya ayikho kanjani ungazo apply attitude uyanyuzwa ukuthi ngithini so yenza rough lento le mawuzobehave so uyozithola uhamba emoyeni so you must cooperate so insango yenza ukuthi ungalali ekhaya yini boyfriend yini ayikho kanjani alright no it is fike la siyakhona sizoyikhipha lenkani leyo nayo le sisi amtshele lo mntwana ukuthi kungani usibizile ngibhalela ingwane wathwenya because of ngifuna ukuthi ubuyele esikolweni ngifuna ukuthi ubuye uhlale nami la ekhaya njengosisi wami ngoba ngifuna ukubona impilo yakho ngifuna ukubona ifuture yakho ibright angithandi ukukubona ngalendlela oyiyo igama lami Ivankosi ngihlala eDurban Deep bathi kingwana wawuthwenya into kithi abanenkinga ngayo ukuthi angifundi nanokuthi like angilali endlini every day and like banokuthi ngenza izinto sometimes engaziyenzi ngiyakudinga empilweni yami uyakwazi lokho so ngifuna le bond yami nawe ibuye back ngifuna ukukubona ubuyele esikolweni ngihlala ngikutshela hayi ukuthi angikuthandi uyakwazi nawe lokho ngaphakathi kuwe ngiyakuthanda ngiyamkhumbula kakhulu bese ngimthathe njengomngane wami ngivila ngathi yimi kumele ngithathe accountability kakhulu sisi kunjani usisi ubani uwenzi noma mkhulu wakhe ungasitshelani wena ngoEva njengoba sihleli kanje nje silana namhlanje mina ukungikhathaza ngoEva bokumntana oright makakhula ukhulele kimi uthe wanele wafika le nje la eDurban Deep waqala washintsha wenza izinto ezisinaks masimkhuza akezwa uyasidelela na uDecember wenze izinto ezisinaks bese bebengibizile ngila ukuthi ngizomlanda le nge31 adako nge1 basibiza ukuthi la ngiyale phezulu enugqoka into emfishane and nale ndaba zokuthi ahlalisane nendoda amncane kanje it doesn't make sense mela buyele esikolweni ayofunda azoba nekusasa lakhe eliqhakazile kusasa ngizamile ukuthi ngithi ngiyobhalisa esikolweni ngathi akafuni ukuthi ngimbhalise esikolweni ufuna isikole esifuna uwe mela agibele athola imali ye-transport and uyazi ukuthi ungamakhaka asebenzi ufuna isikole sokugibela i-transport ufuna ukufunda kuphi ngifuna ukufunda girls school or isikole salawo usifuni like ngiyafisa ukuyela esikolweni mara like ikusasa lethu ngiyazi nje lapha kulesa sikole ngeke nje uprincipal wakhona sangithathe ngoba noma mama wazama like ukuyoncenga then abazange like bavume uyalithatha ikhadi lakhe ngithi ulithathile kayi2 Okay. and then la endlini lilahlekile ikhadi lakhe last month and then salifuna singalitholi mangithi la besiseche khona mangithi ngikhipha impahla zomntwana odropini ikhadi laqhamuka neID masamba siyocheka ukuthi kukhona imali ekhadini sathola ukuthi kusele 150 ekhadini yonke i400 ayikho ikhadi lesasa like angilazi bayangisukela mebathi ngilithathile ngabatshela la endlini ukuthi angilithathanga then bangi-accuse baze bayisearch i-drop abazange balithole but bathe mebalithola bathi yimi and mebasho bathi bona ikhadi legrant lami belihamba ne-ID kamama maka bathi bathola ikhadi lode i-ID abayitholanga so if senishadile ne-boyfriend yakho kusho njalo masokwazi ukuyohlala naye so kabo boyfriend yakho bathini bayakuvuma abakuvumi awuthula isigqoko Eva ngubona ukuthi awuyehlisele ukuthi sikubone kahle so sisandle ebusweni so uhlala ngenkani uya ngenkani lapha
Yabona ke attitude ke. Why wena Eva usakhona ukukhuluma manje? Yabona akakwazi ukukhuluma Yini inkinga yakho? Mqondisi. Asisuthi nasikhuluma nawe wena ukhulume ngenhloko. Ikhanda kusilonela ukukhuluma, umlomo wokukhuluma, ne? Why bekuxoshile esikolweni Eva? Ngingabehave. Bewungabehave. Bongabehave. Yini inkinga ubuwenzani? Bowenzani? Kodwa la Eva bophuma uye esikoleni every day. Oh, Yeah? bewuphelela laphi ke maphuma esikolweni ntombazana? Boy number 14. Ngisubhanka. Benibhanka. Nabo bani? Mabanye abankhani. Abanye abangani bakho. Besihamba sikwabanye abangani bethu abotebza nabosanele sifike sibheme ipipe. Lapho-ke besisabhema okapipe nje kuphela besingakabhemi insango. Ngemali zethu zokukhyaga siyazi sithenga ama-full scape ayithuna siyabhema. Manje uzofocusa kanjani ngapho une-boyfriend? Umuntu wakho uyakuthanda? Igaranti ingakanani ukuthi umuntu wakho uyakuthanda wena? Uzokushada? Akaza kushaya. Ngasho. Usho akaza kushaya. Oh, okay. Manje ubona ukuthi uyakuthanda. Sake saphuma ngelinye ilanga la ebusuku nomama sizwa ngathi kunomsindo ngaphandle. Masiphumela ngaphandle sathola ukuthi uyamshaya lo mfana umshayela la ejardini ibondweni ngaphandle. Waseke ebaleka ke uEva. Eva uyakuthanda umuntu okushayayo ngokwakho. Ngithe ukhulume ngomlomo, Ukuthi i-boyfriend yakhe ayimshayi amanga lawo. I have a strong feeling ukuthi uyamsaba because uhlala mshaya njalo uhlala mshaya asiyazi reason ukuthi umshayela ini ene yinto elimaza umama kakhulu. Mawungaba pregnant manje. Usebenza phi wena? Lo mntwana loyo support wabani? uyasebenza uboyfriend? Akasebenzi. Madoda. Madoda. So ukhalelani? Yeah? Why are you crying? Ukhalelani. Khuluma sisi. Ukhalela ukuthi wrong. Khona izinto ongasitshena zona khuluma. Uzibambile esifubeni ufuna ukuzi. Khuluma. Mhlambe khona ufuna ukukhuluma, khuluma. Khuluma noma yini? Nokuthi la ekhaya bakuphethe kanjani? Ngikhodele discount okay. Okay, sitshele ke sisi. La ekhaya bakuphethe kahle. Uyabona na inkinga ayikho into engikhalisayo mara uyakhala. Ayikho into engihluphayo la kithi like nanoma like bangasebenzi maka like if ngifuna something bayangipha angazi nami yini into engenza ukuthi ngenze lezi zinto lezi engizenzayo. Ufunani? Akusuyi udadewethu namadolo asazi thina ulinyazwa yini. Akusuyi udadewethu even nomzimba. Umntwana nje yeba kanamzimba obusidudla but unomzimba nje. Eva yini amadolo ukugijima aphi ngamadolo? Ngoba limele nje necrash. Angezwa? Usukuwa. Usubhemile. Usukuwiswa yini ke ngitshela? Uyawa nje wena uvela uwe nje. Orihlambe le boyfriend ukukhudula ngamadolo. So siyazwana ukuthi wena uyafuna ukuchange. Funa success. Ube umntana right. Mqondisi intambo ngizekela kuwe mntaka baba. Cha. Akafaka amateki. Ubaba ubenzani mangabe emdiscipline Kakhulu ke mina ngithi ngisuke ngingapha maka ngale eDeepkloof kumama nobaba. But ngizwe ubaba yakhe naye I think unayo leyo sock sport ubuye. Oh, okay, ngoba ila sport. Hamba uyofaka amateki if. Faka amateki Ntombi. Sambe mina nawe sambeni. Wenze lokho engithi kwenze siyezwana. Wangikwatisi ne? Angifuni ukukwatiswa uwe ngizokusiza ngupha impilo ukuthi mangabe ucabanga laba abangani bakho ukuthi wenzeni yeso khona uzosizakala ube nentombazana abayifunayo la ekhaya. Bona umuhle kanjani? Ufuna ukubona umesoma ngithi maso. Mangabe ngithi frog jump ufuna ukubona ukuthi Ya simkhipha lensango le hawker pipe la malahle lawo. Abantu babhema amalahle. Mangabe ngithi wenza izinto wenza kanjani? Asiye phansi. Asiye phezulu. Yabona izandla zami zenze njani? Angibona ngenze kanjani? Wos. So. Iba intombazana ekhuthele.
Boss. Asi. Shona khona. ya mawungafeel ipain ungathathi ipain awubonisi ukuzisola Yes, girl. no pain no remorse Buyele. Yabona ngifuna kanjalo. Yabona manje uzakala. Shona khona futhi. Shona khona. yazi nejari liyavuma Shona khona. Yes. ya ijari liyavuma isaka liyavuma Boss. Ungasali yini? Sila. Asi. Asa. yeah come on push Aja, kasa. Boss. masipele phansi angeke kulunga Boss. Mela wena, sa. Boss. indlela yokutshentsha vele iyasinda Boss. Masingaphandle senza ama-exercise bengifila ngathi ngizofa ngathi ngizofeyinta futhi mingenza ama-squat ngijampa bengizwa Asi. Boss, wophi. umntwana ogangile makaphanishiwa uyazisubmita ya abonisa ukuzisola vele angeke sikuphanishe kube mnandi akusama aerobics la yo mabamenzisa ipunishment bekubhlungu ukumbona ayenza le nto leya but I felt ukuthi le pain nathi besifila masikhuluma naye angasizwa angasimameli uyifilile back ukuthi masikhuluma naye sizama ukumbonisa ukuthi no empilweni ukuze ube right kumele kuphilwe kaso so ngibonile ukuthi by doing that ubonile naye ukuthi no akusekho kubuyele emuva manje siyaphambili nokuthi abe right. Boss, wozala kimi. Ahambe ngobona. Na Brian khona usa. Yes. Uyabona ukuthi ubhemida kamisa kunjani? Kumnandi. Ngithe ukhuluma ngomlomo. Kumnandi. Akumnandi ne? Kubhlungu ngithi. Uyazi ukuthi abazali bakho bakhala kanjani uma bengakutholi? Ayithi ubonini? Yazi ngizocounta nini? Yabona manje ngithi. 1 2 kanjalo Yabona? Asiye. kanjalo Wenza nje perfect. From this qedile shay. Senzo wogcina. Letheni ke iyakhulula esigwebeni sakho. Boss. ya bambifika Yes. 1 qinisa amadolo 1 number 2 Go. Boss. number 3 Number 8, shorter 2. Kill it. number 9 Last one, Rose. last one to go Last one, Rose. Rose, last one. Akushaya phela. Asinasikhathi, sinalanga lonke. Yeah. Sila, shift. stomach exercise Yabona manje. Uzoshaya lesi. Noma washofa ibhayisikili. sikushiya nge-6 pack Noma washaya ibhayisikili. aplazi Shofa plan ibhayisikili, yabona? ngesikhathi sokubhema uhambe uye egrawundini uyojima Asi. Inyawo siphakama. thathe le mali yesasa uyojoyina ijim uyojima lapha eplanet fitness Asikhona ukuphakama. kanjani azikhoni kanjani Yabona siphakamise nje uyimisi ungasho. Phakamisa, ayiphakama. Yes. ya uplift Phakamisa kancane. So, balathanga stomach ufuna ukukhawunta ya ibambe kanjalo. 1 2 3 up ya 3 4 5 6 7 8 9
ngizisola kakhulu and like ngizimisela ukushintsha nami ngibona umntana lo mama like afisa ukumbona. Do you feel abused or do you feel helped? Cha. Ufilani? Ngifila right. Yeah? Ngifila right nami ukuthi ngifuna ukuchange. Oh, ufuna uchange. Sure. All right, nangu usisi wakho. Nangu mama wakho. Naba bosisi bakho abantwana bakini. Nathi sikhona. So, ngifuna wena uliste wena bamamele ukuthi mama, mamkhulu, sisi, abantwana basekhaya. Angipheke ngiphinde ngenze so, sengizoyenza so. Asuzwe ke. Uthi ngasala namalungu everyday. Yeah. Ngasayi kuphi? Ngasala namalungu everyday. Ungasala every day. Shuthi usazowalala. Cha ngeke ngisabuyele kule ndlela zami zakudala. Since from namhlanje ngathi ngithembisa wonke umuntu ukuthi ngizochange. Makabala izinto ashoyo ukuthi uzostop ukuzenza. I believe ngiyamthemba futhi ukuthi uzostopa angeke asakwenza lokho. Gianni, uqondisi. Khona ofuna ukuku-add mfowethu. Hayi. Usukhulumile uqedile ugeqa amagula. Yeah. Ngicabanga ukuthi usisi uzolandela lokho akakushoyo. Uzojabulisa abazali bakhe nodadewabo. Angithi sisi? Siyabonga. Hamba esikolweni and have a brighter future. Okay, thank you siyabonga. Zithi Moja Love. Channel 1